Sinibingelele sinamukele bantwana bekhehla sewumkhulu nogada uma kuthi uyaqala ungena kuleli khasi siyakubingelela siyakwemukela. Namhlanje sizolapha into ejule kakhulu ingane zakithi esehluphe isizwe sakithi i-stroke. Into ezofanele ni-understand ingane zakithi nge-stroke ukuthi i-stroke asigcini ngokuba umuthi kuphela. Suke sesihambisana nemimoya ethile, imimoya yotikoloshe, imimoya yezilwane ekwazi ukuthi ifezekise lo msebenzi. So ingakho kubalulekile uma usuke uzolapha i-stroke ukuthi ungaqala ugeze qala ngaphambi kokuba ungene emakhubaleni. Kuzofanele ukuthi ususe lolu hlobo lezilwane noma uxoshe lamathunzi amabi. Asiqale-ke ngane zakithi. Uzothola ubulongo bendlovu into yokuqala. Induke kuthiwa ukugeza le. Uzothola ubulongo bendlovu bese uthola ubisi lembuzi. Maqede bese uthola ujundu mlahleni. Hlanganise lezi zinto lezi uthathe lo muntu uhambe uyomgeza. Mgeza kuphi? Emfuleni noma phezulu kwesiduli, kuya ngokuthi yiphi indawo onayo lapha eduze kwakho. Uyamgeza lo muntu ulahla ini lamathunzi amabi, ususa konke ukungcola konke izibopho ezikhona ezafungwa phezulu kwakhe ngelesikhathi kukhandiwa lo muntu ngoba lento wayeqa lento le noma wayibekelwa ngandlela thize. Emva kwalokho uzobe sewupheka imbiza. Imbiza yakho kufanele ibe nalo muthi. Intuma le, intuma enkulu. Le ntuma uzokwenza kanje, uzothatha umahlabe ekufeni umhlanganise nohlunguhlungu. Uyipheke lento le. Lo uzombeka eceleni umose. Uyosiwa lo njengolokhuzana mawusuke wosa ubhatata. Uzothamba naye njengobhatata noma njengezambane elivuthiwe. Uzomosa uzoshintsha aze abe brown. Mayise brown ngicabanga ukuthi uzobe serathi, uzobe sethambile. Ungaqaleke umlokhuzane because uzobe eshisa uzosuke usho fanele uyilinde iphole kuqala. La kumahlabe ekufeni nohlunguhlungu uzofaka inaliti eziwu-14 ngesikhathi kubili. Lo shuni wakho lo uzolokhuzana uzothi uma usupholile bese ubucube bese usefa kahle iy'nhlamvu lezi. Iy'nhlamvu zalazi iy'ngozi akufanele zingene kuwena ngaphakathi nangephutha noma ungathiwa ungayenzi nje i-risk yalo nto leyo. Ngisho ungasefa kawu-4 akunankinga just for ukuthi ube safe. Bese usithatha le stuff sakho usifaka phakathi kule mbiza yakho oyiphekayo. Uyibilise lento le for like 30 minutes. Bese uyikhipha lento le uyisefa ubuyisele inaliti eceleni usefe kahle. Lento le uzochatha ngayo uzoshaya nje ilunga because i-strong lembiza idonsa okhakhayini, idonsa kuyo yonke imithambo la kahle kahle uzolula yonke imithambo efinyeleyo ngamandla ngoba lento iyalwa idonsa ngamandla. Umuntu uma ezoyisebenzisa angirecommend ukuthi uye toilet but ungaya ke toilet kodwa ngathi ungaya entabeni ukuze izokwazi ukuthi wenze kahle lo shuni. Lento le izodonsa yonke into eblockage ngaphakathi kuwena emthanjeni yakho nasegazini lakho, even ngaphakathi eqolo la iyakwazi ukucleana iqolo kubantu abathanda ukuthi basebenzise iqolo kakhulukazi izinsizwa nosokhaya. Mawusuyenzile lembiza le engathi ungayilula mawukuthi usangokuqala uyifaka wenzela ukuthi ucheck ukuthi lo muntu lo iyahambisana naye ngoba omunye umuntu uyamfaka imbiza uthothi izovele imhlukumeze ifuna ngathi kuyelula kuqala. Ungavele ufake into strong. Kufanele uma usebenzisa umuthi ube responsible ukwazi ukucabangela omunye umuntu because la hayi ukuthi uyambulala lo muntu uyamphilisa. Enye imbiza ozofanele uyenze eyisiphungu. Uzothatha ilokhuza, uzothatha unwele, uthathe ilokhuzana, uthathe umlahlankosi igcolo bese uthatha inkomfe. Le stuff lesi usenza imbiza uzobe yiphuza ngenhla echatha ngalo shuni mhlambe njalo emva kwe-7 days uyachatha, emva kwe-7 days uyachatha because ngeke achathe eduze u-strong lo shuni ngane zakithi. Ungazenzela lembiza le ingasiza kakhulu. Abaningi bayazi-ke ngalo shuni, bayazi. Inhloso yakhe yikho ukuthi adonse imithambo, alule imithambo, aclean imisipha, yonke into ibe right ngaphakathi. Bese ukuthi umahlabe ekufeni umsebenzi wakhe urepair isikhumba namathishu adamagekile kuma veins wakho ngaphakathi.
kanye nomlahlankosi lesikhathi uphuza uzoboosta izinto ey'njengalezo, uzo-repair i-tissue, bese kuzothi inkomfe izo-repair i-immune system yakho cause i-affectekile lesikhathi kune-blockage emthanjeni yakho kwaze kwenzeka lento eyenzekile. Izingane zakithi lo muntu ujule kakhulu, omunye umuntu engabuka kancane kanti ingqikithi yokwelapha le, hhayi ngoba ngiphisana ngolwazi but sizama ukusizana la ingane zakithi. Abantu babaqolile abantu kakhulu egameni lobunyanga. Kanti ubunyanga is not about imilingo nokuqamba amanga nayo yonke lento ekhulunywa ngabantu, ukunquma iy'mbuzi, ukubulawa kwakashe kwagcina. Ubunyanga is all about uku-understanda ukuphila, ukuthi yini ehlanganisa ukuphila komuntu, yini elula ukuphila komuntu, yini ekhinyabeza ukuphila komuntu. Yebo ikhona imithi enamandla eyenziwayo, imithi ebucayi nani nani, but lokho kudipenda ekuthenini lowo muntu odila naye kanjani. Because uma usuke ufika kumina njengomuntu oyiclient, uma ufuna umuthi ombi mina ngizokunikeza umuthi ombi, anginankinga nalokho cause uwena ofuna ukwenza leyo nto leyo, but angikho responsible entweni osuke uzoyenza. So bafethu kufanele abantu ba-understande ukuthi umuthi it's more than imilingo le ekhona ekhulunywayo. Umlingo omkhulu uwena cause you create what you believe. Impilo ishintsha the moment ushintsha i-perception yakho noma indlela yokucabanga. Uma ungakayishintsha indlela yokucabanga, you will never see change lokhuzana empilweni yakho. Even if ungazama kangakanani kunalokho uzojulukela phansi nje, amandla akho awezukubonakala because into ebalulekile indlela obheka ngayo izinto nendlela o-approacha ngayo impilo. Uyayihlaziya nezinto, kufanele uyihlaziye izinto, uzibheke, ufune ulwazi, u-understand emhlabeni ophila kuwona. And kunezinto abantu abangathandi ukuzibheka but zibalulekile, ngizokhuluma ngazo isikhathi siqhubeka. Kodwa uma ufuna ukwazi kahle izinto zikamoya ngane zakithi, kuzofanele u-understand izinto ezifana nama-elements, u-understand izinto ezifana ne-frequency, u-understand i-consciousness, i-subconscious mind, conscious mind. Izinto ufuna uyi-understand zonke lezo, numerology ufuna uyi-understand, ilokhuzana ama-zodiac signs ufuna u-understand, iy'nkanyezi ufuna u-understand okuningi, ama-laws ufuna uwa-understand ukuthi kahle kahle kwenzakalani la, because abantu bahlulwa into esobala. Izwi lakho liyadala, umlomo wakho uyadala, okucabangayo nokukholelwa yikhona kuyikhona ingane zakithi. So ngithi nje anginihlephelele kulokho, noma bekungeyona into ebengizokhuluma ngayo but ngithi anginihlephelele nje kulokho because abantu bayibona bestakile impilo engayi phambili. It's because emqondweni ustakile, awufuni u-apply ama-ideas afikayo emqondweni wakho, uyesaba, ubheka ukuthi abantu bazothini. Khohlwa ngabantu ingane zakithi, yenza into efanele uyenze, uzobona ushintsho ngempilo yakho. Angugoqi, angukhohlisi futhi.